Senkezweni. Nongilambisa umculo akulele engozini enyantisa igazi edlule nomphefumulo endodakazi yakhe ngomgqibelo ebusuku. Le ngozi-ke yenzeke emgwaqeni u-R37 bude buduze nemayini iSmelters eLimpopo ngomgqibelo ebusuku. Ngesikhathi-ke umculi uLehlohonolo Chauke owaziwa ngelikaShepsta obehamba nendodakazi yakhe nomunye wesifazane okukholakala ukuthi intombi yakhe behlelwa ile ngozi. Bebelibangise-ke eLebogamo lapho uShepsta beyonandisa khona emcimbini we-ANC ye-Zone R ephakhe ngesonto. Laphana kuthiwa imoto yalo mculi ishayisana neloli ngaphambi kokuba-ke iginqike. uTimido Malochaune okhulumela umnyango wezokuthutha eLimpopo uqinisekisile ukuthi ingozi idlule nomphefumulo wentombazanyana eneminyaka eyisishiyagalolunye. Le ngozi yenzeke ngemuva kwehora leshumi ebusuku, kanti imbiko bayitholile ukuthi imoto iVolkswagen iPolo Charcoal ishayisana nemoto enkulu. Kubikwa ukuthi uShepsta uthole usizo lokuqala esesimeni esibucayi kakhulu, kanti owesithathu benabo emotweni uthola imhuzukwana nje engatheni. uChaune uthe amaphoyisa aphenye imbangela yale ngozi lena eyenzeke ngeSabatha.